verse 6. Ngizothandaza ngizamane ngokusho kwaNkulunkulu. Kodwa sifunda abazalwane kubambameza viki kubazalwane abasenzele ibheke usuku lethu lokushada. Mhla 1 Mashi bazalwane usuku lethu lapho waqala intentsha. Kuthiwa ngisho usuku elashintsha impilo yakho. Mhla 1 Mashi awusuku elashintsha impilo yethu. Suku la sathatha khona izifundo zesofa sinatha. uNkulunkulu wahamba nathi kwaze kwaba manje. Ngoba besihlanganisa umnyaka we-18 eziwanzi kaMashi. So sibonga uNkulunkulu ngani bazalwane. Usuku olukhulu kakhulu. Hayi kukhulu lokuzalwa bazalwane. Ukuthi hayi ke senze kwafika izinsuku zokuthi ngiyavuka. Kodwa lolu suku kukhulu kakhulu bayazi abashadile. Usathanda umhlanga awuthanda. Kodwa ukuthi nje uNkulunkulu usasigcine sindawonye. Sisathandana. Futhi ke asisaziphileli thina sesiphilela nabantwana. Kuyinto enkulu. Sonke ngibingelela nonke bazalwane, ngibingelela nihambe izethu ngokukhethekile. uNkulunkulu wasezulwini umnikazi walombono anenze kahle ukuthi ngikhethe ukuthi kube nathi namhlanje. Ngiyathembisa ukuthi ke uNkulunkulu uzobusisa, uNkulunkulu uzoyenza kahle, angeke nisizwe. Ngiyabingelela uNkulunkulu Moya Ongcwele, uJesu ucobolwayo. Asifundeni ke bazalwane izwi laNkulunkulu encwadini yabaseFilipi. Isakhiwo sokuqala kuverse 6. KwabaseFilipi chapter 1 verse 6. Isihloko: uPawuli ubonga uNkulunkulu ngabo abakhulekele. Verse 6. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakuwufeza kuze kube lusuku lukaKristu Jesu. Njengalokhu kufanele ukuba ngibe nomqondo onjalo ngani nonke, njengokuba nginithwele enhliziyweni yami. Lokhu ekuboshweni kwami nasekulivikeleni nasekuliqiniseni ivangeli, nina nonke nihlanganyele nami emseni. Ngokuba uNkulunkulu ungufakazi wami wokuthi nginilangazelela kangakanani nonke ngesihe sikaJesu Kristu. Ngikhulekela lokhu ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke, ukuze nikwazi ukwahlukanisa, nize nibe mhlophe nabangakhubekisiyo, kuze kube lusuku lukaKristu, nigcwaliswe ngezithelo zokulunga ezingaye uJesu Kristu, kube yinkazimulo nodumo kuNkulunkulu. Amen. Sicela ugogo sibonge Yesu. Kunamazwi engifisa siwabheke bazalwane siwafundile namhlanje ambalwa. Kodwa adle ngokuthini. Bengifisa uNkulunkulu akusize uwanako. Ngoba azokusiza ohambeni lakho lethu. Uqalile umsebenzi uzowufeza empilweni yami,
Sathane ehlasela iyamethembo wafekani umthalile namhlanje bazalwane uthupha ulikhona loqala umsebenzi omuhle baloqalile bazalwane uJesu amandla oNkulunkulu wakhe awavumeli ukuthi uma seqalile ahlule iqiniso limile ukuthi loqalile akahluleki phela wena uma walalela amanga kaSathane ngoba uSathane ungumqambi manga lithi iBhayibheli kwasekuqaleni kwakhe ungumqambi manga futhi uyise wamanga lithi mina kukhona oqalile loqalile uyafeza uthi uPawuli semthembele yona ukuthi loqala umsebenzi omuhle uye uyofeza uJesu oqalile uJesu hayi ngathi hamba kancane uqalile uJesu uqala umsebenzi omuhle makungumo okulanda ezolweni uqala umsebenzi omuhle wasibonakalisa kuwe uyafeza loqalile uyafeza uqalile kanjani uyafeza uqalile uyafeza ungasali la ehlasela khona ngamanye amazwi bengizothi mina uma uSathane ehlasela wena yedlule wethembe lo waseKalvari angithi ulo baleke bayihlabelela mina ngiyafuna ukuthi manje le ngoma ikhula isonto la yebo bazalwane yazi abamnandi ingoma beyizwa leduze ukuthi kuwonke esivesi ukuthi khona oqalile amandla oNkulunkulu wakhe awahluleki uyabona mase ngisho ngoMnguni kuyiNkulunkulu ngithi into engiyaziyo yinye ukuthi amandla akho angaphezu kwamadimoni angaphezu kwamasatanisti angaphezu kwemimoya khona oqalile akudaba ukuthi imoya ivuza kangakanani kodwa khona oqala umsebenzi omuhle lo oqalile uyafeza Jesu waseNazaretha uma eqalile uyayifeza mina ngazothi ungangeni entweni eqalwe ngabantu ngoba inkinga yabantu abafezi kodwa eqale kuJesu eqale uJesu ngene leyo ndlela yinakho inganje nathi sesingena le ndlela siyabalandela ngoba laba abangene endlela noma besingeka noma bayisiwe emlilweni besiwe empini bathemba
ngoba namaqhawe azange ahluleke. Yini ndaba namaqhawe angahlulekanga ahamba nalokalile ngoba lokalile akashiyana lokalile akashiyana lokalile. Nathi siyabalandela kuthiwa kunamaqhawe enkolo esivumelwano noNhlanhla. Kuthiwa namaqhawe makukhulu noma afa angasebukelanga lezi zinto azibonile zikhashana kodwa afa kholwa. Azange agume afe engakholwa ngenxa yezinto zalamhlabeni. Bashintsha ivangeli ngenxa yokuthi angakabi lakho kodwa balwele ukufa bekholwa. Nasingena lendlela uma kukhona lamaqhawe azithwesa imqhele yokuthi akwazi ukuma ebe noJesu, ebe kuJesu. Sekhona abaprofethi bekhuluma ngezinto eziphathekayo kodwa labo bebe kuJesu umnikazi wabandla bathi noma bezinye bengazemukelanga lezi zinto kodwa bese bekholwa uJesu. Wena ulofuku ngoba nje ungenzeka izinto zakulezi ziqhelise kuloqali zibhekise kwabaqalile. Ngoba kuloqalile tu sihlala kuye silindela yonke into kuye. Yonke into siyithola la kuye la. Makubiza ukuthi sishada sila kuye. Ngisho abafazi sibanikwa kuye la. Thina sihlala la. Into eshophusandini ukuthi lo sandi lomdala uyahlupha kithi nabafazi athi uNkulunkulu athanda ukuthi lo yabona uphila usonziwe uNkulunkulu. Manje into ekhona la ukuthi sihlala la kuye noma bekwazi ukushiya lo bekashiya bomdala lo bekaqoma aziqoqo bekusonto omdala. Manje usonto omusha uhlala noJesu. Yabona wathi bamusibongile kule page elisha. Uma sasidiswa uza uqala ipage elisha. Yabona noma ngabe waphuma number 1 usiqoqo waphuma number 1 ejisiwezisheni waba sisheni kodwa kule page elisha solindele loqali. Kuba manje umthatha ziyobhithana ziyoshayisana kunaloqali. Zishayisana itimela kanti wena uqala kwakho kuloqali. Kuze wathi uPawuli akekho umuntu onelungelo lokubeka isisekelo esinisekelo phansi kwalesisekelo. uJesu Kristu eqalile wabeka isisekelo awusanalungelo lokubeka isisekelo. Sanami hayi wena ungakuso angisanalungelo lokubeka isisekelo. Bakhona uqali. Yabo, why ngingise ama-Israyeli? Ama-Israyeli ngenza eziphutha. Angeke indlela yabaqalile. Kanti u-Israyeli, hayi Israyeli, amaGibhithe. U-Israyeli waqalelwa uNkulunkulu wakhe indlela ulwandle ibomvu. Wathi bahambe emhlabathini owomileyo bahamba. Bona bangena abalandeli indlela abangayazi.
kwenzakala. Iqiniso bazalwane wami liphila liguquka ngeke ngatshintsha. Ukuthi lo umsebenzi ngawe uyazi ukuthi lokwenzakala ngawe futhi. Yaqalile uyazi kaMnguni lokwenzakala. Kahle bazalwane thina sikhathazwa into engamelanga ikhathaze. Yilapho iBhayibheli singakhathazeki ngalutho ngoba inkathazo yosiyele usuku thina kumele sime kuloqalile. Ngoba uyazi ukuthi udibana nasiphi imfundo kodwa oqalile yes kono qalile ende wasisisa umeqa wakukhulula ezulwini wena wawazama ukugwayi wangakhona wakukhipha egwayini wakukhipha etshwaleni wahamba nawe loqalile uyazi loqalile njani wathi uma ngabe ekhipha uLoti eSodoma neGomora wavele wakhipha isibhengezo wathi ningabheki ngasemuva ningami nasethapeni wabheka uLoti waphenduka isidulu sikaSawuli uLoti wangabheka kodwa uLoti wafika ethapeni wema waphumula yebo ushide ezimbili ayibheke noma ngabe kwenzakalani emva ayibheke ekhapeni aliphumuli noma ngabe sekubona ukuthi hayi losihambile ey'ntabeni sahambe emahlathini sahambe ehlazini manje kuphumule ethapeni akuphulukwa ngoba lo oqala umsebenzi ukubakhipha eSodoma neGomora wase esibhengezo esithi mina aliphumule ethapeni. Uyasithi ngejana asilaleli oqalile silalela izinto nemizuzu yakuhlasela yabo silalela ukuhlaselwa sesiyathabaza kanti oqalile uthe oqalile ubani oqalile unamandla kangakanani lo oqalile sanibona makhona esonto linsindisi yazi ukuthi lozana dudu akabhekanga kodwa ethapeni wahlala waphuma kanti bayihlala ethapeni amadodakazi amabili akhe amfaki wayini alala naye kwavela abantwana efanele ngabe basukulu bavela baba imisebenzi yasethapeni uyabona usuke waphumula ethapeni uyikabile lo ngabheke endusho kahle ukuthi anamandaba nezinto zami kodwa ethapeni uphumule ezinye zezinto zifike wena sethapeni manje wena ujabuliswa ubumnandi kwaleliso kanti ukhohliwe wena ukuthi wena umisizi kaNkulunkulu uhlanga oluphezulu wena ukhethiwe wena waletha ukukingdom kaNkulunkulu ulandelwe waletha kulokingdom wena ngenxa yokuphumula ethapeni ukhohlwe yiyo yonke nawe nawe ufastile ungafastela nguSathane khuluma nawe inkosi yena sipho wathiwa uJesu mayongena eJerusalem uJesu wethwala unamandla okwenza konke enekelo ngazange ido azange afuna nakuza imoto njalo wathi ngilethele ithole lembongo nolifika emzinyaneni
liboshiwe. Uma bebuza ukuthi ubani ufuna ukuthi inkosi yadini. Hayibo. Uma wena uqala, awuqala. Wayesebenza ukulanda intombazane yaseZimbabwe. Wayikhipha kukaThabela ayayizweni lakithi. Seyizama ukubamba istandard. Yindaba inkosi yadini. Ayingaphanga nje uzophakama. Yebo inkosi yadini. Ilandele yamuzi wakhululwa. La ukhululwa khona ngoba inkosi yadini. Inkosi bayifuna abantu abazosebenza ku-kingdom yakhe. Ibalande bayalele, ibageze, ibasebenzise. Ngenxa yokuthi wena ubuye ehlala ethafeni khona yonke. Wena sokubona ngathi nje befanele usindiswe. Wena usindiswa nje sayonto okhuluma ngayo wena. Kuze kusho abakhozi bakho sohlele wahlele akithi phela kodwa mina ngithi wena usondela lapha kusindiswe khona. Oh yeah ikulandeleni inkosi intokozo mfana wami. Njengoba manje una-21 ikulandeleni. Ontanga yakho abadakwa. Hayi. Bayancina ontanga yakho. Abafeli bathi complete abantanga yakho. Abasabi ngobona ontanga yakho bakudla nazo. Baqala bayevasithi nje vele bakujwayele ukuphila negogwane. Bajwayele baplazini asestandard toy ngibona basi ukuthi yophela nini. Kabanga khali nyana. Istandard toy istanele. Unomfundi izindaba bathe standard toy yibo. Nansi intombazane istandard toy esinganayo ngishimoni. Standard toy. Yena wathi wafika nje. Ufika nje umkhuba wegogwane ujimena. Wena ulandiwe wena. Wakansebenza obuhle kuwe. Futhi nani yena uyofenza. Ilandeleni inkosi bamunkulu kwabanye omama abangangawe abashayile. Phela amathwele kuphela. Ulandelwe. Uthi noma sekwathile noma ungamthanda iduka zakhumeni. Ngoba manje istate siyakucontrola. Sithi ngibheke nojoyine ngibheme noma iyafanela noma ifanele ngibheme ulandiwe. Ilandeleni inkosi. Ilandele kwahlala ezitulweni zayo. Ayiwazi wathandwa abosesi. Wathandwa. Uma stendi wethu. Akithi mase khuluma nomama wakhe, ngathi ngikhosi. Hayi mama wakhe uyamreportela ukuthi labantu athi bakwenza umsebenzi. Bahambe noKhiya bakhipha isibani. Aphendule hayi mama ngifikile lapho ngibonile. Kabanga yazi. Into engibalandele. Umuntu kwakhe. Banyaka ukho. Kabanga yazi ngibalandele. Uqala ngiyapha kwakho. Mafika umoya. Yabani ufike phepho. Umlayo mama uyasinda sana. Why uNkulunkulu wathi uLothi angabheke emva. Angaphumuli nasethafeni. Wayefaka umoya womnandi. Yabona indlela. Ufuna abantu abanaka. Abantu abangamanono abahamba. Yabona mawidla. Wena uzokhethana noNkulunkulu. Ngoba khona izinto ezoyikhuluma umoya egcwele amafutha. Khona izinto ezozenza futhi angathathi. Yazi ukuthi umhlaba. Uzame amasayini amaningi uNkulunkulu ukuveza ukuthi wena wami. Njengoba ngikulandile wami. Ngifuna wena wami.
wenze yami intando hayi yakho. Ngoba silekelela uthi yenza intando yakho kanti wesifike kuyenza. Yabadudla into ekumele ube neshow nayo sis. Base fika umkhwenyana. Ngicabanga ngesizathu. Eyimoni dengi. Into brother nje bayifuna usisi ngithi ayilungile baba nama wangihlonipha ngomthetho wami. Ikhaya nekhaya nomthetho. Ngisho kithi kaShabawu kulomthetho wakho. Ungibona ngingaka. Owami ubaba wahamba emhlabeni ngahlala esifulweni sakhe. Wafundisa intombi kahlatshwayo wathi esifulweni sababa awuhlali embhedeni baba awulali. Mina bengalali embhedeni baba noma ibhore kangakanani bengalali. Uma ngitshontshile ayande mina sengisebenza bekuphupha ngathi kangani. Yabona? Ngakhuliswa uma wami. Waze wahamba emhlabeni ungabe ngishiye ukudla ngithatha ngothulu. Yabona? Wena mangishiyela ngepredamo usomvumbi. Ese ngithatha brother, hlangania brother, ubrother ukhulumele. Isikhumesa. Ungathi soqakela lapha uthi ubaba wavumelayo. Uthi washo mama maruna. Ningeze ngathi ngimbuka. Wenzi. Ngithi mangifaki. Isiqumo isa. Awuthi ubaba wakho uyena abawamzimba anzimuntu. Zibra. Isinqumo isa. Uma sekusha. Wangifaka. Ingakho ngithi abangani. Ukuthi ungena nobaba. Ngoba uma ingene noqali. Loqali yofense. Loqali lothulisa isiphelo. Umthetho wakho uyasiphulisa phela. Kodwa mawuzongena ngokuthi hey wena engabashada, abantu bashada le-23 ka. Awuthi uNkulunkulu. Kuzothatha lokunye kusocabanga ukuthi sewuzowakuyeka wathi hayi lokho sengiyobona makwenzeka. Nahlangela abancane. Wendaboni uzobonakala ubeka kuze. Ayikwasho babesho. Namhlanje nginamanje. Wena nje ngifuna usisize nje lungise inhliziyo yakho. Futhi kuhle uyinikele ngisho nalo umsebenzi uNkulunkulu asinikeze yabona iproject asinikeze yona. Athi kumele siyenze ku Friday. Thina besikhona nalesithathu. Injani? Namhla uNkulunkulu simlida sisezingweliza. Singabhekanga ukuthi uNkulunkulu yasiqala ngenza ukuthi ukube wena wenzile ekhaya. Yabadudla ngifuna uduhle. Uphume Alex. Mahalapha. Uma ko angifuneka ugogo uhamba nginya. Ufuneka umuntu omusha onjani bazalwane understand into esenhlizweni kababa. Ukuthi yazi baba ngakuthanda ukuthi nje amandla kanawo. Ubaba akafuni ukuthi amandla kanawo. Ngifuna umuntu omusha understand inhliziyo kababa. So ngilindele nje ukuhamba ngeenyawo nje kusukunani uvula ini akho ukuhamba ngeenyawo. Mina libe likhosisi imoto la ngaphandle. Hawu. Ngingena esporting ngamgumba yakibelisa. Hayiphela mina ngababona ngifokise ngikhule kwenu. Umfana wamhlala ezithi abokonyaka baba ngiyeke ukuphusa. Ngiyeke ukuphusa baba. Awuthi abani le ngambone ngijeliswe emotweni ziphuza. Yombeka iqabanga sengize kanjani lo mfana ke sanokumbeka phuphuka kodwa wahamba ukwenza sure ayisdaka babuye edawe lokukhulu ukuthi ayombeka egate
wena lesonto nodaba musowena nayo siyadakwa mamungu sidakwa umoya uyazi masesidakwa umoya senza izinto bengeke sizenze ngenyama ngoba sibe senyameni siyasaba ukuzenza masesidakiwe sesithe uthando bakuje kanti bawudakile ba inkinga yabazalwane badakwe kakhulu bengaphandle la basadakwa dawa Caroline dawa sizibuze sesizwele ushawo uthi ya asasidawa mina ngihlala nazo phela nginenhlanhla yokuhlala eduze kwazo yabona masidaliwe asike singafundanga lapho isilungu siyaphuma noma siphula ngembodo kodwa yakusalayo isilungu siyaphuma la asayida ukuthi yaphula ubhodlozi ibhodongo siyaphuma isilungu lapha siyaphuma isilungu sonke sikhuluma isilungu sonke isidaba siyasho ukuthi mina ngakwenza mina yazi ukuthi nani mina yazi ukuthi nani lapha endlini uyazi ngibathani ungangiboni manje dakiwe mayesoma ungamphikela umuntu yawasakhuluma wena unokulela ikonzeni mina ngithanda ukukhuluma uyokhuluma nini uyasentela ukuthi ungafuna ukukhuluma noma sodakiwe uyokhuluma esihogweni ngasho ukuthula nje angithandi khuluma ibeki bakuzembi ubabisa into ezimbi uyokhuluma esihogweni umangale ukuthi awu ngakhuluma esihogweni ngabe ngikhuluma ezulwini ufakwe imisebenzi yakho yakutshela masithethe ngokuthanda ukukhuluma dawa umoya abadawa umoya gogo bayakhuluma abadawa umoya bayaqula sithi awunyana wazihlabelela kuminyahlelo esikhuleni esontweni udakiwe owasibona isidaba esithulile wena yabo njengoba ukubana ngingaka ngikazi ngithi bibi kodwa ngingakutshela imisebenzi yedakwa angifani nawe wena owaphuza wena abanye ngihambele esikole mina ngikazi uthi uya ukhumbula into ezikahle wayiphuza mhlawumbe uhambele esikole fani nawe mani ngiyakutshela imisebenzi wesidaba sinesipidi isidaba ozathi umntwana wesihlanu lapha ejardini wathi yindaba nina masedakini neziso wathi ukuthi baba utshwala kunikeza isipidi ukwazi kwenza izinto obongeke uzenze ukadakwayo mina ngiyamangaleza abantu abathothobele ngazathi nje babekiwe empilweni ngathi umuntu umama ushade omunye ubrother athi makathi lo mama sishita Jesus Jesus Depois porque emabhodweni wayibheka lo baba wayithi wabothi azoshaya awukanisi mina ngikhuluma kangaka kube nganandaza ungaba isitulo uthi ya abopapa bosandini sebeshadele itulo ke manje yabona papa kwakumusha qaphela khona la kokubeka khona akutshele mina angayibona indoda enjena mina wayongihlela lana yes awukwalifayi sesitshola amagama thula mntaka baba thula bida kubonakala izenzo zakho khona lapho ukuthi maphenyidwa itholakale lapha khona indoda engakudanga mina niyofunda yingane yakhona niyofunda ngoba unakudala wazi njengamanje yini enye futhi endlula le yini
Funda ngiyena ngayo shakini. Funa indoda ndisebenza kuyo. Afuna indoda mina. Sebenza ngiyena nayo shakini. Wena ukhipha kabani ufuna ukuvala ngomntana abantu? Awukwazi. Funa indoda isebenza emaplasini. Yes. Ngithi thula. Angifuni mapendana. Ngithi yes. Thula. Upenda kusebenza. Sewupendela bani ngeke umuntu opendayo? Angifuni indoda ithela upetrol. Akusukusebenza uthela upetrol. Yes, thula. Ngoba kuqhambongwesi. Yothola ukuthi khaya sikuphulele umsebenzi eseshadeni nawe cabanga. Akakwazi ukuqeda uyofundiswa yini engadi. Nithi cabanga. Ukhoshelwe abantwana bangaphandle. Ngithi sesithula ubonakala izenzo zakhe. Binda. Ngithi binda. Sawa. Ayilethi nami kunde njani. Indoda indoda. Indoda yini? No. Indoda sebenzayo. Ayimasephila wena sesibonakala. Shika indoda semaplasini kwenzeka izinto. Asisikole sidayi beplasini lapho manje. Hayi la. Bathi mayiba usho njalo uyabona manje. Yabona manje. Hayi lapho le class. Nangazi yamqala manje hayi bakamfoforoni. Ngoba umuntu yaboshintsha uthi ufika umama ohlakaniphile into bazane ohlakaniphile washintsha sambona le class engelapho. Yabo? Kunta self class angifuni mapenda. Yewena. Yopenda yini? Yopenda yini ngoba udapenda wakhathuswa. Hayi man. Ukuthatha lesibhomo lesi Besi. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi uthini uPawuli ngithembile ngempela yona leyo ukuthi owaqala umsebenzi womuntu lento ingento yokuqala inteke empilweni yomuntu awukwazi ukuthola lento mamgulu ufana wesikhathi ongayithola iqala inteke ingezinto ezinhle. Uyazi ukuthi bazalwane uNkulunkulu akayithandi lento yethu. Yabona njengoba kathi sithi kanti fasting wena ubulungile wena. Manje ubuye angazi noma inkingi impapa noma inkingi nguwe. Ngoba bazalwane uma silindele izinto uNkulunkulu asenzele zona sifasting. Sizilinda siphile ekujabulisa. Sikhubeke sibe ngabantwana benkosi. Uyathi umhlaba impilo ngale ithu abantwana benkosi abanazo izingozi. Banjengenyoni endlini ayezezulu. Niyazwa bazalwane? Sisithobe. Hayi sithobe masifasti. Bayinyathela okay. Bayinyathela manje ujwayela ngani? Ngiyathela ngani? Yini ngiyathela ngani? Kufana nokuthi amantombazane ashelwayo. Umfana mayeshayela inkwela. Hayi thuyihlamba. Ufasting ngoyihamba nje. Ngabe kushela ufasting, hawu kushela ngishela ufasting. Noma ngiyathandaza phela. Ngiyafuna into zami. Manje uyifuna manje. Manje ngobheda uyibusele. Phela bazalwane, uNkulunkulu ofuna uthule nje sabheka ukuthi njani. Attitude. So phumile fasting. Sokuthi amshabalala ivukile. Nina bazalwane.
nibhala kahle mira wanduke uyathenjwa loqalile esuhamba njengalokhu loqalile umsebenzi omuhle eshilo hamba njengoleshilo ngibuza omunye masakume epasini athini uthini uchallenge phela kukhona ama-challenges ukufasting uchallenge noma sophumile uchallenge ngisakhala ukuthi ukubona ubuyele ukuphi ya athi sophumile waqoka kanjani sophumile nomuntu uyawathunga solemali lapha ngizile bathi soshintshile sowumbeni kunjalo ukuthi siyabona nathi mhlawumbe zasimela kodwa kunyaka ngobeni bantu bakusasa Ngiyethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakufeza kuze kube lusuku lukaKristu Jesu. Yesu njani? uJesu uyofeza kuze kube usuku lukaKristu Jesu. Uqalile gogo uyofeza kuze kube usuku lenkosi. Seyibuyile inkosi. Uzofeza. Yezwa? Uma inkosi ingakabuyi uzofeza. Njengalokhu kufanele ukuba ngibe nomqondo onjalo ngani nonke. Usho Paulo, Njengokuba nginithwele enhlizweni yami, lokhu ekuboshweni kwami nasekulivikeleni, nasekuliqiniseni ivangeli, nina nonke nihlanganyele nami emsebenzini. Paulo eboshiwe ngenxa yevangeli hayi ngenxa yokudlula amantombazana. Yezwa abazalwane babadala ekucindezelweni babadala. Yezwa abazalwane balibela ivangeli hayi wena. Sathi Paulo nina nifanele izinto ezinhle. Ngoba nina nikwazile ukuma. Yabona umzalwane mbamba yazi ukuma. Yilo noma selingiwe wena. Yabona njengoba usasaba ukulingwa awukangabe umzalwane wena. Yose ube na 20 years ukhonzana. Ushadisane isiwusabeka abasana. Ashade. Athathwe indoda hamba. Wena ungakhuli. Yabazalwane ukukhula. Yabona ukukhula. Kunezinto ezimbili ezilindekile lapho kuzo. Ukukhula kunezinto ukukhula nasekuthiwa ukhulile kunezinto ezilindeleke ukuba zingabi khona kuwe. Kungabi khona ukulimala kuwe. Ngoba njengoba wafika la esontweni kunezinto engazange ikhulume kuwe. Kodwa manje singekhuluma. Yini ndaba sokhulile. Ngizikhuluma nginjalo akusho ukuthi angifunda ngidinga. Ukuthi mina sengitshela ukuthi wena sokhulile. Yabo umuntu okhulile sekuneveli yokutheshwa. Kanti wena unanda usaba ukukhula wena usaba izinto usaba iningi ukuthi zikhulise uqhubeke ube unanda ongathele yawo zokho. Kodwa kunezinto engikhuluma. Kwamanje ayada kunezinto engizisho ayada ngizisho kwintokozo. Kuphinde futhi kunezinto engizisho kwanele ngizisho ayada. Isihingi leso ayada sikhathalise nobandele. Ngoba afuna ukukhula. Uma ushada ushada lobheki wakhe ngokuthola nosweet pie no apple abalibazi
nohani lalela namakho underline leli gama lithi honeymoon khona uhani khona umunyu khona nomunyu khona ilemon khona uhani ilemon uyayifaka nehani mawuyiphuza uthi yaza bamnandi ilemon makayiphuza nozifathi yini hey singaphanimu yewena hey ilento nje mayiqala usuke nje usawa usuke khona that's why ungamboni usawa ukuthi ngiyathandana aninaki usawa nakihana masebheka wena usohlala kuphi usawa yasinale ngazi ukuthi yisha kanti sebeyiveli khona phela mawushada konke ushada nomuntu obuya kwesinye isikole omizulu bangamuzulu wena uSwati ngakini ngihamba nje abazulu abahamba amazulu abaphuzile ezaphuza hayi wena after 10 years kanti loyeka manje ubuye kukhona awuyanga ngani uqala uhabe ngakhona lo sathana yesazana so lo ali umsebenzi wokufa uyafeza ukuna abantu abazokwazi ukwenza njani uyafeza ayafeza wena sisi verse 8 ngokuba uNkulunkulu ungufakazi wami wokuthi nginilangazelela kangakanani nonke ngesihe sika Jesu Kristu ngesihe sika Jesu Kristu uqalile umsebenzi uzowufeza empilweni yami nosathana Jesu waseNazaretha ethi ungena wena ukukhathazela manje Amahubo 40 verse 1 Amahubo 40 verse 1 Bengilindela uJehova wayesezikhothamisela kimi wezwa ukukhala kwami uJehova wenza namkhulu uyalindela besisemkhulekweni sesimlinde uthi Davide bengilindele uJehova wezwa ukukhala kwami wenza insika futhi wezwa ukukhala kwami wangikhipha emgodini wokubhujiswa odakeni lobishi uJehova wangikhipha emgodini ukhipha kanjani emgodini Jehova abakhalayo sawuzwile ukukhala kwakho kodwa ukukhala akukhiphe emgodini wena unamandla babo kwenza konke ngiyevishwe icebo lakho akho muntu ongema phambi kwecebo lakho akho sathana akho madimoni akho mimoya elaphambi kwecebo lakho Antangaza namhlanje naba bantwana bakho Nkosi hambeni Lora uthe unyaka wethu ukhunjulwa ngosuku Telo unyaka wethu kanjelwa nguwe Zobahambela namhlanje Nkosi Jesu ithangaza baba wethu ogcwele abanye isibangeliso ibhili angeke phele
isimangaliso senzeka lapho empilweni zakho. Ngisho kulokhu sibona iqhumane nawe ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Lona unyaka wethu lona umuntu ozaziyo ukuthi-ke uyenza kahle uNkulunkulu asibuyisima ngezinyawo mina ngizokuthandazela uzapha